Sakazo i-Vibe 94.7 072 9040 900 072 9040 900 asiye engomeni bese siyabuya siyabuya sihleli naye nje umholi ubaba uZulu until 6 o'clock ngizobeke sesiphuma-ke sesiteta inkundla ifika insizwa ukhethisi uMpoka Mkhize naye azohlala nawe kona umsakazo i-Vibe 94.7.
FM. Sakazo i-Vibe 34.7 eThekwini Top Informative Radio Station of Choice. Ubuzwa-ke uThabisile owamkhize uma ethi ngena indawo isekhona. Ngena nawe ngena indawo isekhona.